Uyazi indaba efana nale yake yenzeka safunde e-high school, kwakuzoba ne-matric dance. Lo mntwana lo sasifunda naye. That day ngiyakhumbula sasikhishwe early esikoleni ngoba phela kwakuthiwa-ke sizoyolungiselela ukuthi siyothenga imiswenko ye-matric dance. Sasikhishwe early ngalowo Thursday lowo, u-Friday singeke si-athende ngoba i-class langalowo nyaka kwakuwokhanda shisa nje. U-physics wawungazwani nabantu baka-commerce, so u-commerce wa-opt-a ukuba ne-matric dance yawo wodwa, no-physics waba ne-matric dance yawo wodwa. Ngangika-commerce. U-commerce wawuzothatha a trip eyayisuka ePortshepstone. I'm from Portshepstone, by the way. Eyayisuka ePortshepstone ize eThekwini nje bahlale ba-chill the whole weekend, bebhukhile la babebhukhe khona. U-physics wa-opt-a ukuthi uzokwenza i-matric dance esikoleni. So-ke lo mntwana lo sasifunda naye u-grade 12 ngaleso sikhathi leso sikade sisuke nje naye ka-grade 10. Kuthiwa sathi masiphuma ngalolo langa sikhishwe early esikoleni, ababemazi ababegibela namatekisi ngoba bona babegibela-ke mebeze esikoleni begibela kabili. Begibela waseMvutshini. Begibela besuka ekhaya kube eMvutshini ba-drop emagate iteksi, meyisuka emagate and then iya eGamalakhe esikoleni la ngangifunda khona, ngangifunda Olwandleke. Kuthiwa that particular day sikhishwe early esikoleni for i-matric dance. Iteksi abayigibela eyayisisuka emagate edrobheni isigoduka isiye ekhaya kubo-ke manje. Kuthiwa laba ababegibele naye wavele nje wathi kumshayeli, driver, misa, phuthuma driver. Mise, ngicela umise, ngicela amanzi. Kuthiwa washeshisa nje yonke into, wafuna into kwafast. Kuthiwa wama u-driver waphuthumisa ukuthi hawu yini kwenzenjani? Wama u-driver wamisa imoto. Makamisa imoto u-driver wahlika umuntu. Ngokuhlika kwakhe nje qim phansi, washona kwaphela kanjalo. Iy'ndaba zafika esikoleni sezifika on Monday kuthiwa hayibo umazi bani ushonile. Uvele nje wathi ngaleli langa sikhishwe early esikoleni abebehamba naye, babehamba nabanye esasifunda nabo abawu-2 kuleyo teksi loyo. Wavele waphuthumisa u-driver nje wathi akamasheshise, womile wafuna izinto washiselwa, waziphephetha, wamisa u-driver wathi emisa nje wavele wathi wehla nje boom phansi. Le ndaba le yenzeka, iyatrenda le ndaba le, mhlampe sowuyibonile. Ngicela uzibukele nawe ubusuyangitshela ukuthi ngempela kulula yini ukuba umshayeli wetekisi. Waze wane-trauma umfana wabantu Nkosi yami, umbona ngisho ekhuluma ukuthi u-traumatize. Hello, sanibona Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lweza ubhekane zihambela le kude phezulu. Do join. Lo bhuti drive itekisi eSunface. So abaziyo kwindawo Sunface ke isibhedlela sakhona kuthiwa ise-Asis Hospital. Uthi lo bhuti ngigibeza abantu, mangigibeza labantu le taxi engilayishayo imixile, khona nabantu abazohamba bajike baye basale emabheleni, khona nabawushabeni. Uthi ubhuti-ke kule seat elandelwa i-back seat ewu-3 seater. Kuhlela umama nomfana nomunye umgibeli, and umama ubukeka ephatheke ngale ndlela ukuthi uyazibinya uyagula. Ke ihamba itekisi baze bathi abantu hayi ngeke driver sicela ukuthi umise itekisi mhlampe sithole umuzi esizocela kuwona amanzi, umama akaphathekile. Uthi u-driver ngenhlanhla ngihleze nginawo amanzi emotweni. Uthi ngibakhiphela isigubhu samanzi, ngibanike ngithi nawa amanzi mphuziseni. Iyahamba-ke itekisi-ke bamphuzise-ke ibiqhubeka ihamba itekisi. Uthi ngalesi khathi eqeda ukuphuza amanzi kube ngazi ukuthi uba ngcono. Uthi kodwa mangiqhubeka ngihamba ngiloke ngiyabuka la esibukweni ukuthi kwenzakalani. Suddenly lo mama usavele wangazi ukuthi nje waphuza amanzi wavele washeshe waphola fast kanjalo. Kanjani kwenzakalani? Uthi kube khona omthinta ehlombe athi driver ngiyacela. Uthi akhulumele phansi athi driver ngiyacela ugijime ngangendlela ongenza ngayo. Ngicela ugijime. Uthi mangiphakamisa amehlo esibukweni ngiyabona mani. Lo muntu uselele uginqisa ikhanda ubhekise phezulu, bebinya kuvele walashwa amanzi nje kwenzakalani. Uthi hayi ngivele ngingabuzi nami nje kuvele kube khona into ethi angigijime vele. Uthi ngigijime ngiyayishaya imoto. Hayi indaba yokuthi. Uthi hayibo. Uthi ngithe ngiqambe ngidrop abantu bokuqala la engibadrophe khona, ngiqambe ngiyongena esibhedlela besethulile. Uthi okubuhlungu kunako konke ukuthi lo mama lo
uhamba nomfana wakhe. Umfana wakhe uthi basuka emngcwabeni ukuyongcwaba umkhwekazi wakhe. Lo mama njengoba esephatheke kangaka nje uthi basanda kureceive i-call ukuthi ubhuti walo mama okuwumalume walo mfana wakhe ahamba naye udlulile emhlabeni. Manje naku sekushona lo mama ushona etekisini. Ikhona ngempela into enjalo? Ngicela uzibukele naye le ndaba. Nje mengabe ngiphuma erenki ngile ngizwa kunomsindo nje emuva. Ayi ngithi ngiyabheka esibukweni kunomama lapha. Kuthiwa yibo driver sicela usisize bandla ume sithola umuzi la sicela khona amanzi. Kwakuthi amanzi ke ngihlala nginawo ke emotini. Bese ngithi ayakhona amanzi akhona siwanikezeni umama. Umama uyazibinya yabo nje uyaluleka uyafinqana ukuthwala izandla ekhanda. Ngithi mina yini kwenze njani kuthiwa uyagula lo malo. Ngithi mina hayi kulungile. Hayi ngishaya imoto ngihambe ngoba amanzi sewatholile. Ngithe mengabe ngiqhubeka nemoto athi omunye umama emuva bhuti sicela ukuthi upressa kancane imoto iphuthume bese ke umdlulisa eAssisi. Ngithi mina kulungile ayikhinki. Bese hayi ngicela nibambelele ke nihlale kahle kuze sokwazi ukugijima. Hayi ngishaya imoto. Mengile ngithi yabheka lapha emuva yibo. Lo mama kade binyeka kangaka ezobuhlungu senele waphuza amanzi waba right. Hayi ngishaya imoto. Bayaxoxa abanye ke abala emva kwami. Uhleli kule ya 3 seat ophambi kwe back seat. Hayi ngile ngithi sibukweni ayilo mama sethulile ulela ubheke phezulu. Hayi ngithule ngithi hayi ake ngishaya imoto ngiqhubeke. Ngishaya imoto ngifike erenki emehlo omnyama la sithulula khona la sixoxela khona nje mengabe kade sicollecta abantu. Mengabe behla abanye siqhubeke nayo lo mama lo. Sifike Assisi ngene bheka ama security angaboni. Ngivula igate ngifaka imoto ngaphakathi. Fike lapha ngimemeza hayibo ngicela usizo ngicela istretch. Hayi qhamuka onesi laba ngisize yini kwenze njani. Hayi ngibuyele emotini. Lo mama uhamba nomfana wakhe. Umfana wakhe lo mama usangena ekhanda manje kuyaduma nje kuyaduma nje. Hayi ngithi mina mfowethu sizama ukumfaka estretchini. Kunomama obedlula naye eyangasoshabini. Athi lo mama hayi mfana wami hlisa umoya. Ngibone ngathi sethulile lo mama. Ngithi mina sethulile athi sethulile lo mama. Athi kodwa ngiyabona umfana wakhe akuboni.
ngithi ngiyambheka usededela nje yonke into like izandla uyadedela nje hayi sekuphelile vele ngibona ukuthi hayi ishayile hayi simthathe kodwa simfake i-stretching simfake ngaphakathi eklinikhi eyasisa athi hayi kulungile ayikho inkinga sizobona ukuthi bamgijimele ngama-drip-ke bamfakele beke lezi zinto ezifakwa la emadlebeni hayi caca ukuthi hayi sekumenele so kucace ukuthi hayi kufanele ngibuye ngizobheka isimo ukuthi sime kanjani yabo hayi ngithi ngiyabuya lo mfana nangu khona nje mfowethu ibhlungu lento ngithi mina ayifonela abantu bakini mfowethu nayi phone bafonela abantu bakini ubachazela ukuthi kwenzakalani athi ebhuti yabona ngisangena ekhanda kwamanje la sibuya khona sibuye emgcwabeni bengiyongcwaba umkhwekazi wami of which bebeze emgcwabeni basukaphi labantu basuka kaSwayimani yabo beze la emabheleni basuka kaSwayimani kanti uthi ngayizolo beza ngala emgcwabeni bathola ikholi ukuthi umfowabo lo mama lo ushonile